Ulukudu sengaphakathi kwesimanzonzo lapho esengulethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nezifiwe futhi zisematheni ngaleso sikhathi. Namhlanje ke indaba engikuphathele zona ezokuthi nangempela umdlalo phakathi kwabe hip hop nomaskandi ugcina uyiphumelela. Abantu abaningi bebejana ukuthi kuzoba umdlalo nje ofana negym. Kodwa ngumangaza abantu abaningi uma sebebona ngempela ukuthi cha, lo mdlalo lo bokumdlalo ngempela osezingeni. Kubonakalele ukuthi bekukhona ngisho ama-sponsor besponsorishe lo mdlalo lo. Bekukhona uscore oprovide ama energy drink, ukukhona futhi nekhuzani funeral. Yaziwa kakhulu ke uma sincobisane ohola phambili yena ukhuzani. Kuwo umdlalo ngempela obe phezulu njengoba sibonile ukuthi ngempela bewusakaza ngisho nalapha ku Facebook na ku YouTube kukhona ngisho ababongelayo. Abantu abaningi bathozile ngalomdlalo lo. Akugcina ngalapho uthi osaziwa abafana njengo aka onjoko nokwazitsele no Qhosha. Ngempela ke abhobokile ngalendaba basho ngempela ukuthi itehle le eyenziwa la phakathi kwaKhuzani noBizwi. Bathi lento le bafisa ukuthi ingaqhubeka ngempela isabalale namanye ama-genre afana no-gospel no-kwaito no-gqomu. Bathi kuzoba kuhle uma ukuthi bayahlangana kanje bengama-artist ukuze lento le begcina ngempela begcina sebezwana, ngoba basho ngempela ukuthi ama-artist ala eSouth Africa awazani kodwa into engabahlanganisa ukuthi bonke bedlale ibhola. Ngempela kubonakalile ngayizolo ukuthi lento le idale impela ibe nezithelo ezihle ngempela, ngoba sibonile ngisho aka abantu ngempela bayakuleli izinga eliphezulu kodwa boneyo ngempimangana nabantu abaphathi abangakabi negama elikhulu kakhulu emculweni. Into ngempela eshayele ihlombe. Kodwa ke enye ke indaba emayelana nale ukuthi Usephenduke Ihlaya yena uqhosha ngokwenza wakhe, njengoba sizokhumbula ukuthi sekhona kuleyo mdlalo leyo kuqophe kumlando ukuthi kungene inkosazana eyaziwa ngokuthi uShomajozi ecula khona la ku hip hop. Nangempela le nkosazana ingeni kuthese phakathi kwabona uqhosha ngokwenza ngathi ngempela usebeka amagama le nkosazana kusadlala. Abantu abaningi bashilo ngempela ukuthi umaskandi ngempela cha bengeke uwine njengoba oqhosha bengeze khona uzodlala ibhola kodwa bebezobeka amabili amathathu. Kodwa ke uqhosha ngokwenza kwakhe uyaphika ngempela uzilala ngomhlanje. Uyasho ukuthi yena ubengabeka amagama amabili amathathu lengane kodwa ubeyibuza ukuthi ifunani phakathi kwamadoda ebe edlala ibhola. Bukele emakhaya izona indaba engithenga ngaphathela zona futhi zoqinisekisa ngempela ukuthi cha bekumdlalo omuhle la wayizolo. Noma gcine sihluliweke singaba amaskandi kodwa ngokuzayo siyathembisa ukuthi umaskandi uzokwazi ukuthi uwine. Ngithemba ukuthi nabacula abaningi bamaskandi ngaleso sikhathi futhi bazobe sebekhona. Bukele emakhaya ake hlangane futhi ngokuzayo nguphathele indaba eshisayo. Till next time. Siyabonga. Hayi yehle uhambe ngelena. Cha ngisho phela mangiyumdlala enkundleni. Yahamba umzuzu. Yahamba umzuzu. Imzuzu yahamba. Yahamba umzuzu. Selomngaki ngoba isikhathi basu. Hayi ulikhuna 2-2. Yabona kuqhosha. Useyisondeza ke kuShomajozi. Yabona kuqhosha. Sondela impela ke kuShomajozi manje. Manje uShomajozi uyabaleka. Uyabaleka. Hayi, wabona uqhosha ukuthi ayikho le.